emsakazweni omkhulu Ukhozi FM lo bingelelayo uNjogo iHobosha umfana waphansi entanza endaweni yaseMshisanje uMathe ngibingelela nje ngithi abantu abaphili uselapho-ke Njomani lento kaNjogo iqhamuka ekuthenini ngalokho ngakhula nje ngimncane ngibizwa ngoNjogo eqinisweni lilonke uNjogo isibongo sami la ngizalwa khona kodwa-ke sagcina sesisebenza nje njengegama ngoba nami kwabuye kwasiyakudala nje ukuthi isibongo sami sengiqala sengihlakaniphile kodwa nje wonke umuntu obekhula nami baze abaningi abalazi negama lami bazi ukuthi uNjogo nje abalazi igama lami abangangifunda nabo-ke abanenhlanhla yokwazi amagama amaningi engangifunda nabo kodwa nakhona esikoleni futhi ngangingabizwa ngalawo ngangibizwa ngawo othisha uma kusuke kumakurejista ngangiwuNjogo nje so-ke isibongo sami ekhaya komama kuhambambo endaweni yaseMshisanje uMathe la ngikhulele khona engihlala khona namanje ingakho-ke esikhathini ngisebenzisa umbambo kulona zonke izinto zami zibiza umbambo kusho ukuthi ngicabanga ukuthi umlaleli usechazelekile-ke manje umama uzala kwambambo manje awungitsheleke izidlaliso kwigama nickname nje bethi iHobosha lisukaphi lona lelo-ke lisuke ezizweni thina ngithi mina ngikhulele emakhaya izingwa emakhaya zibe nendlela yokudlalisa nje nalokuthi-ke iHobosha inyoka kahle kahle inyoka esiloli kodwa engasheshi noma uzoshaya umuntu iqala ikunike iwoningi ikunothisa ukuthi baye bathi ikhuza kathathu before ishaye kube khona into eyishayo so-ke nami-ke ngumuntu othi uma yenza izinto kusho ukuthi bengingasheshe ngifike enceleni ungangithatha unganginaki ungibone ngesilolinyana izinto ngiyithatha kancane kanti igcina kwakhona ngizoba ingozi zokulimaza so-ke lasuka lapho-ke ney'nto eningi nje lengenza ngisho ingoma ngisho umculo ngoba sikhule siculo iBathania so-ke lagcina nje liqhamuka kanjalo-ke lelo gama kwagcina sengiyiHobosha njengoba ngiyiHobosha nje manje mfethu njengoba uzalwe ngo-1993 usamncane kakhulu yini ekukhethise umaskandi awuzange uzukhethe umbhaqanga awuzange uzukhethe ikwaito ngoba bekuyikhathi zokwaito ngalezo ikhathi yini yakukhethisa ukuthi hayi ngeke ngizokwenza umaskandi mina la kumaskandi Nkosi yami into eyenza ukuthi umuntu angena engilungise lapha eminyakeni ngathi kunephutha elenzekile ngokwa-1990 yebo into eyenza ukuthi-ke thina sibuyele emakhaya ngikhulele endaweni yasemakhaya uma ngikhulele emakhaya into esiyenza kakhulu vele ukusina ingoma nokucula iBathania nomculo-ke obudlalwa kakhulu uma omalume nobhuti abadala abahlala eGoli bebuyile umculo kamaskandi uyabona so lento-ke ikhula yingakho isikhathi esiningi uma wathi uyabheka abantu abaningi ababuye emakhaya umculo abawazi kuqala umculo kamaskandi ngoba even nasemsakazweni uzongifakazela emsakazweni wekhozi abalaleli abaningi basemakhaya baye bakholelwe kakhulu ohlelo olusiya ngengoma ngoba iyona nto engathi ilisiko lasemakhaya ethandekayo ehambisana noshameni ezivamisa ukubadlala emakhaya so into-ke engikhule nayo nami ngaze ofinyelela ekuthenini-ke hhayi into engicabanga ukuthi ngizwa kangcono noma ngicula umaskandi bese ngingalalela okunye-ke ya wenjogo so sike sakhuluma no-AKA noma sithi uke wakhuluma no-AKA emasontweni ngathi mhlawumbe amabili noma amathathu edlule wakhuluma ngendaba yokuthi kwi-hip hop indaba ye-beefing nokuthi kube khona nendaba yokuthi kube khona ukhwebhana khona thizeni ukuthi abanye bahamba abanye abalandeli bamba nalomculi futhi abanye uthi lokho kuba yinto enhle mhlawumbe kwi-hip hop ungasho ukuthi kanjalo futhi ngisho nakumaskadi into enhle leyo ukuthi kube khona abanye abahamba nalolu hlangothi abanye bahamba ngalolu hlangothi kube kungabi khona ungazwani ukhwebhana kukhona okuncanyane ake ngibeke nje kanje kwamamkhizi la umaskandi usuka lento ekuthenini emakhaya sijwayele ukubukela yabo siye sihambe imigangela nani nani ngale kokuthi-ke umculo into yokujabulisa abantu kunayo into yokuthi umaskandi uma kukhona leyo nto eyinhlangothi kwenza ukuthi kuhlale kune-competition ngaso sonke isikhathi kukhona konke okwenzakalayo ngalo ukuthi kusuke kuwukuthi abantu funa baxabane nalo kusuke sekuwuroma mase kufika kulelo zinga abalandeli belo kodwa khona kuyawukhulisa umculo ngeke ngihamba amanga kuyawukhulisa ngoba uzobuka kwenza ukuthi amehla agcine ethe nje kulanda amehla amaningi ngoba kusuke kune-competition kule nto suke yenzeka ngoba lento womamkhize lento yokukhipha ihit
iyithi into engaphuma namhlanje kusasa ingaqhamuki so kusho ukuthi lo muntu ke aseze ukukhuluma lutho ngaye ngeke uzuyigarante ingakho ke kubalekile ukuthi noma umculi uzama ukuba ibrand kodwa ungafuni ukuba umculi wama-hit ngoba i-hit wayikhipha namhlanje uthi uyakhipha kusasa uthi ugarantile into ngishaye ngqo kodwa bese kuyabheda so-ke lokhu kwalento ye-beef kuthiwa i-beef ku-hip hop iyasiza nabantu maskandi ngoba noma bethunje ngizokalekisela nje mamkhizi kuye kwaba khona nomgqumeni kwaba khona umtshengiseni into eyenza ukuthi amagama abahlale esematheni kakhulu phezu kwakho konke ukuthi babethula kahle beshaya ingoma kodwa ukuthi phakathi kwabo kwakunale nto eyayikhona siyibonile futhi namanje sekhona kumaskandi ukhuzane negcobalelisa ngingolise nje kodwa ngizamukwenza umzekeliso ikhona lento iyekhona yokuthi ngaso sonke isikhathi iyona yonke into eyenzakalayo ihlale iqhathaniswa hayi ukuthi ngoba kunobu kodwa lokho kwenza kuyawukhulisa ngoba namhlanje ubona umaskandi uhlale ukukhulunywa ngawo ngapha nangapha ingenxa yokuthi nakhona kunayo imbangela nomthelela ekuthenini ufuna izinto okufuna ihlale ikhulumeka so kuyasilekelela kakhulu-ke lokho emculweni ukuthi kunezinto ey'hlale ikhulumeka nje ngaso sonke isikhathi noma bethunjwa ngasezanga nokuthi kodwa uzohlala ematanisa nomuntu othile yabo ngoba izithi yokuyigarante mamkhizi ungayikhipha namhlanje batshazuze lonke kusasa niyakhipha niyasiyena nathiwa hayi akusezwa lutho-ke manje kodwa uma ngeyi-competition kula bantu bakamasikandi nohlanganisa emathini sibambe lapho kwamanje sobe siqhubeke sixoxa naye uNjogo umculi-ke onza isici noma ijanra kamaskandi omthanda kakhulu. Into engifuna ukuyithola kuwena la ukuthi njengoba kuyi-COVID-19 Njogo sibonile mhlawumbe o-DJ be-house kuba khona ama-lockdown party sibonile kubaculi abahlukahlukene ngokwama-genres la kumaskandi nizamile ukuthi nibe nezinto ey'njalo nizixhume kwezobuchwepheshe ekutheni mhlawumbe nani kugcine kukona okwenzakalayo njengabaculi bakamaskandi niqhubeke nibonakale nizwakale imali ingene. Ngeke ngikhulume iphutha khona kuney'nselelo ey'sekhona ey'ncane ey'salayo kodwa angizokhuluma nje mina ezinjogo ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi manje vele kufuna siyijwayeze ukuthi izwe liyashintsha ningane zokwesimo esibhekene naso kodwa kufuna siyijwayeze ukuthi izwe liyashintsha sizame ukuthi sizi-associate siyisolelanise nobuchasachasa lobubusha kakhulu kumaskandi into ebingajwayelekile kodwa manje nathi sizame ukuthi sibe mningi ey'nkundleni zokuxhumana ngingabala Instagram Facebook, Twitter noma Twitter ngakawujwayeli kahle ngiyawujoyina nje kodwa kubalulekile ngoba ukuze njengamanje isikhathi esiningi kufanele ukuthi uspende isikhathi nama-fans wakho ngeke ngaba-ke ney'khathi ey'ningi engitholakala khona nami ngixhumana nama-fans ngeza nje thekuni kuleli vedlule besibizwe amapholoba nomnyango wakhe laphana sizodlalela abantu enayisi bengikhona bengingxenye yalolo chungechunge nje labaculi abebekaningi ngicabanga ukuthi bathatha iy'nsuku elako-3 nami-ke beningxenye yawo so-ke nanokuthi-ke siyazama ukuba mningi vela-ke manje ey'nkundleni zokuxhumana senzelele kuthiwa o-live video bani senzele abantu ukuthi egcini kwakhona bengaze bekhohlwe ukuthi kwakukhona into okuthiwa uNjogo ngoba phela kuliqiniso ukuthi isimo njengamanje sishintshile asifani njengendlela ebesijwayele ukuphila ngayo. WeNjogo kuphinde futhi kungagcini lapha ey'nkundleni zokuxhumana nje kuphela ko-Twitter nako-Instagram kuphinde futhi umculo wenu ukwazi-ke ukuthi u-access-eke ukwazi ukutholakala ngoba manje angiboni ukuthi nisakwazi ukuthi abantu begijima bey'tolo ukuthi beyothenga i-CD yes manje singakwazi nokuthi uyithenge la ngobuchwepheshe usebenzisa o-iTunes nani ngoba abanye bomaskandi sike sibona mangabe lokhuza kuba nzima ngempela ukuthi uthole ingoma yakhe awumtholi ku-iTunes you-understand so nokumuva nje nesikhathi samanje ngiyacabanga ukuthi naleyo direction ningayikhohlwa impela uyabona-ke Nomkhize lapho uqinise kakhulu ngoba njengamanje nje ngikhuluma ngikhipha isingili ukube kuthiwa asizame ukusondeza ney'nto ey'njengalezo ngaba yitholakala thina umaskandi you know ukuthi kusasele thina la edayiseni ne-CD kakhulu ngicabanga cishe nejandra ye-gospel kodwa njengamanje isimo siyasilawula ekutheni and ngibona ngazathi kusebenzela kakhulu khona la online akekho umuntu ozothi sengiyile esitoro esithilayo ngiyisiqa la uma wayifaka online i-same time uma ukuthi ungenile wonke umuntu uyakwazi futhi umaskandi usukahle manje usunane-access kubantu abasha abasema-university abantu abavela abakhule kubona lobu buxhakaxhaka abayi-generation yethu asebekujwayele so nathi sefuna sizama indlela ukuthi manje sibajwayeze bonke abantu ukuthi manje
indlela vele ngicabanga ukuthi in 5 to 10 years to come from now ngicabanga ukuthi isidingo besiphelile mhlawumbe manje siya kuma EP siyayiyeka nendaba yesithi mhlawumbe izophela into ezogcina ingasekho sokuthi lapho sesikhipha ingoma itholakala online ngicabanga ukuthi isimo vele sifanele sijwayele isimo siyashintsha siyalapho manje makungathiwa uthola ithuba noma uyakhuluma ukhulumela omaskandi bonke mhlasimpe kwisithangami sokulolana mhlawumbe semboni nje igenre noma iindustry yomculo waseningizimu Afrika ikuphi mhlawumbe abanye abantu abakwamanye ama-genre ongathi ubanikeza amasu enikwenzayo nina enikwenza kahle nokuniwinisayo njengomaskandi ngicabanga ukuthi umaskandi into eshini kakhulu sizame kunohlelo olukhona umaskandi ama-fans singawathathi nje njengama-fans nje abantu abale sekuye kwagcina manje kunokuxhumana okukhona phakathi komculi nabalandeli kwehla njalo kuyoshona phansi so ngicabanga ukuthi lokho ngicabanga ukuthi kwamanye amajanda umuntu wazi ukuthi ngama-fans ukuthi uma ungathi awufonela ifeni yakho ukuthi abehlangana nama-fans akho endaweni ethile akekho umuntu ongakwenza lokho cause banama-fans umuntu uma eposta ku-Facebook or Instagram wazi ukuthi unama-fans but abantu babaskandi baloyali ngale ndlela ukuthi uma sebekuthandile bayakuthandisisa ngingathi nje namhlanje kunje asambe nithi workshop bafuthi ngizobe ngikhona ngizotshela abantu noma ngabe kuthiwa ngipostanga ngalokho kodwa mangatshela abantu abathile bazohamba betshela abantu ukuthi ngela nomshini njengoba sobe sinayo endaweni so lokho ngicabanga ukuthi iyona ndlela ehluke kakhulu komaskandi yenza ukuthi sikwazi ukuxhumana nabantu bethu Wenjongo ngaphandle kwakho wena ngokubona kwakho umuphi umculo wamaskandi omkhulu kunabo bonke ngaphandle kwakho hayi kunzima-ke sithi mafika lapho ngoba ngicabanga ukuthi bonke laba abadumile ngiyabahlonipha bonke nabangadumile ngiyabahlonipha bakhulu bonke abafowethu bakhulu bonke ngiyabahlonipha nje nangu Selbeyond ukuthi useqomile kwaNjoko kodwa futhi engathi kwambambo kodwa nje lapho nje lapho sekuningi fethu sibonge kakhulu uphiwe ukuhlakanipha usamncane futhi uyayikhandla usebenza ngokuyikhandla uyayi-understanda lento ye-brand nokusemculweni kumele wenzeni sibonge kakhulu ukuxoxa nawe ohlelweni 12-3 Cafe sikhipha ngale ngoma-ke abaningi ekuseze kwaba ne-crossover ngisho nakwabanye abantu amaskandi bayithazi bayithanda akunjalo ngiyabonga kakhulu nami sesibhino nawe Njomani Nkomile nihlale kahle unje ukhona ku-Instagram na-Facebook abantu abangilandele ngiyabonga kakhulu simisa iflag elimhlophe elibhala ukuthi Selbeyond ngiyabonga kakhulu